Mana. Yini lo? Ripoti. Awuthi. Hawu Thenjiwe. Wethenjiwe. Yebo ma. Yini oyela esikoleni la? Iwona ama result akho lawa onginikeza wona. Thenjiwe buka la. Buka la. Inonsense yani le. Buka. Hey, may. Ope uthola o-E, u-F, u-F, o-A shikama, qalerabi yonke-ke la ulalela Thenjiwe. Uyazi ukuthi mina ngisho umlungu wami engasebenza kena, ngeke ngasakuqashe uma ukuthi usidomu kangaka. Awumanisona isidomu mina. Yini noyithola eripotini? Yazi ukuthi uyangihlaza. Imali nengane engiyikhokhayo wena uzomuyela le nto nje. Awufana uvele uhambe uyosebenza. Ayikho lento. Hambe uyofesa kakotini kuyaqashwa. Ayikho lento yakho. Mana angazi noma uma ubebuke kahle yini akulona lami le Hey, report. ngibuka kahle lento nathi. Mina ma kade ngiclean ekamereni lakho le report ngilithole ngale emva kwa wardrobe lakho. O-F no-H bakho lapha. Hey, awungiyeke wena. Uyazi ukuthi thina ngekhathi zethu u-E wofana no-exemption no distinction. U-E nje sasingena ema-university ngawo. Hayi ngoba kwakuukuthi ngifeyilile la nje sasilojiwe kwakuyizikhathi zodlama hayi ukuthi ngangifeyile. Hawu kahle wena. Futhi uyabona nje la lesisifundo mina ngangishaye. Hayi isikhathi sodlame wethenjiwe la wonke umuntu wayesefuna ukuphasa khona kodwa thina sasihlakaniphile sasesincishwa-ke ngase ngithola kanje. Kwakuthi ke kushona abazali nina ke nibahla ngoba sekukhona no NSFAS senyakwazi mina ngabe ngibuye euniversity ngalabo iba. Yebo ma. Futhi uyabona ukuthi kwaku high grade lo. Yebo. Thatha le report uyibeke ungaba uthinta into zami Thenjiwe ngakutshela ukuthi okuhlangene nami ungalingi uzukuthinta angazi ukuthi uba othe hambo ogooglish ifone yami i-report lami. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.